Walangile abamkhulu bami nangiyalasiwa sasengikhatha nabantu manje. Walangile abamkhulu bami nangiyalasiwa sasengikhatha nabantu manje. Walangile abamkhulu bami nangiyalasiwa sasengikhatha nabantu manje. Ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana. Walangile abamkhulu bami nangiyalasiwa sasengikhatha nabantu manje. Walangile abamkhulu bami nangiyalasiwa sasengikhatha nabantu manje. Ngiyatshela masidibana, ngiyatshela masidibana. Ngiyabingelela kuyo yonke indawo la kufinyelela khona le promo. Ngizokwethula kumfana wami lo. Ngizomethula ngomsebenzi ozophuma nje maduze. Ngiyacela nimukele mabhinca kini nonke nje la uzokhona ukufinyelela khona. Nimthande ngokweqiniso nje nimukele nje. Ngiyacabanga ukuthi lo omunye umsebenzi ayokhiphila awuzange wona uphumelele kodwa lona ngiyethemba ukuthi uzophumelela ngendlela efaneleyo. Igama-ke leqembu uKhuboni ukosuphukuda bheke phezulu. Ngiyanicela-ke nike nimamukele kumfana lona sesemncane-ke nje kwezomculo-ke. Ngawo ngithi ngisacela ukuthi nimamukele mabhinca nje, ngingathi nje ngicela nje kuwo wonke umuntu olalelayo umaskandi nolalela umculo naye abe khona awulalele, alalele umlayezo khona-ke. Iy'ngoma nje ey'ningi ethinta ezomnsizwa nezentombi, ezothando, yonke ayikho kongeza ukuyithola ingoma ekhona. Ngiyacela ukuthi nike nimamukele isizwe sonke la kuzofinyelela khona le promo. Ngiyanicela ukuthi niphumelele nje ngomningi benu uma uphuma lo msebenzi, nitheleke la uzothinta-ke, sinazise ey'nkundleni zokuxhumana la uzotholakala khona umsebenzi, uzotholakala nje maduze. Wangizwa swalami, wangizwa, wangizwela kini. Wangizwa swalami, wangizwa, wangizwela kini. Yazi ubaba ngeke ayivume lento lena, yazi ubaba ngeke ayivume lento lena, yazi ubaba ngeke ayivume lento lena, yazi ubaba ngeke ayivume lento lena. Ithi balele balelo wale madlala magemana, ithi balele balelo wale madlala magemana. Yazi bayazi nami, yazi bayazi, yazi bayazi nami, yazi bayazi. Sanibonani, ngibingelele. Mina-ke igama lami-ke noma ngingachazanga nje, ngizothula umsebenzi kamfowethu lo engihamba naye. Ngiyacela abantu abathanda umaskandi bawuhloniphe umsebenzi wethu, njengoba noma ngoba nje ngithula isigqoko nje, ngisho ukuthi hhayi, cela niwuhloniphe wonke. I-CD izophuma nje maduze, kuseyi-CD promo lena, uyeza umsebenzi wethu ngoMgqibelo. Ngiyathanda nje, ngiyacela nje ukuthi wonke umuntu awusupport umsebenzi. Ngiyacela, ingoma yomsizo izotholakala lana, ingoma yomntombi izotholakala lana, ingoma yokududuza iyatholakala lana. Bengicela nje ukuthi wonke umuntu ayisupporte le CD lena. Awu. Sanibonani, nginibingelele enhla nasenzansi. Ngundlo ngakambhele eBergville, emablessing la ngibuya khona. Igama le-albhamu engizoyikhipha uKhuboni, igama layo, ihloko yosuphuda kubheke phezulu. Kodwa nje iy'ngoma ekhona, hhayi, sondela mlalela, uzolalela usapote. Kodwa nje ngeshow uzayithanda lento eyenzeka laphana. Iy'ngoma zomnsizwa akhona, iy'ngoma zentombi ikhona, ezobusoka hhayi khona uyathola. Cha, bengicela bafowethu ningisize, ningilekelele, ningisapote nje ngayo yonke indlela engangisapota ngayo. Ngiyacela bafowethu, i-CD izaphuma nje maduze. Ngiyabonga bafowethu. Namhlanje wonke umuntu.